Ya, yabona le ndaba le yenkani ebholweni ibaluleke kakhulu. Uma ungena nje egrawundini uzitshela ukuthi, yabona, namhlanje ngisebenzisa inkani kule line, kule 90 minute le, they might be more talented than me, but ngisebenzisa inkani. Lokho sikubonaphi? Sikubona kuMbokazi. UMbokazi, i-aggression yakhe nale way nje, i-arrogance yakhe egrawundini iyamsiza ngempela, iyamsebenzela. Uyambona umfana ukuthi usempini every 90 minutes, yena usempini, uyalwa, ushinda abantu ngamabhola, outmuscles them, bamthekile naye, but he's taking it, yabo. So uyambona futhi naye ukuthi he was born to be a leader. Mina, I think he's the future captain of Orlando Pirates if uzohlala for isikhathi eside, maybe bangam thumeli kuma-teams like amakhulu le phesheya, but uyambona umfana, he was born to be a leader. Like, khona into mayini kuye yakhe yakhe, akekho umuntu ozoyithatha, yabo. UMbokazi, uma umbheka kahle, yo mfethu, i-confidence engaka mina angiyazi ngempela. It's very rare uthole umfana bam-introduce-ayo nje, same time avele abe ne-confidence engaka, yabo. Unenkani, u-strong, awuyibhuli on and off the ball, akasabi muntu, akekho umuntu amsabayo, yabo, noma kuthiwa ubani, but uzolwa nawe, yabo. Uyambona ukuthi umfana uzimisele ngempela, yabo. Makadlala ngathi phakathi kokufa nokuphila, bayamtshela ukuthi, mfana, uma ungaphefomanga this game, siyakurelease or ngeke uphinde udlale ibhola. So uzimisele kakhulu. So baningi abantu ekumele babukele kuMbokazi, the way azimisele ngakhona ne-aggression anayo just for the beautiful game, 'cause kusempini lapha, kusempini ka-90 minutes, ungabe utamatisi nje nithambe, yabo. Mina uyangi-inspire ukuthi umfana ona-19 une-aggression eso, uzithemba kangaka, decision making futhi ukuthi akasabi muntu, uyi-leader at the back. Uyabona na, ngimbone aba-vocal makathatha i-throw in ngasikhathi kudlalwa ne-MC Alger. Uyambona ukuthi uphusha amajita ukuthi avule kahle. I need him to be more vocal. I need him to be the leader from the back. I need him to be i-captain. Uyambona nje, was born to be a captain, umuntu ohamba nedlozi nabaphansi. Uyambona, bambathile loya mfana loya, unstoppable.